liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye Sabona phansi. Hawu, Mr. Dlomo. Hawu, senjani? Hayi, sekuzokwaluleka manje. Hayi sikhona Nkosi yami. Uyabona phela njengoba umuntu kade egula nje esesibhedlela, bekufana ukuthi bengiyisitatanyiso. Konke bekuza ngetray, breakfast in bed. Dinner in bed. Awuzwe usubuye. Supper in bed. Mana uwedla. Yebo. Yini lengizwayo la esikoleni sami? Hey, kodwa ngingayichazela ukuthi ibithini yona lento. So usho ukuthi unqubeko nophilani bengingaboni ngasolinye. So into esithe yenzeka ke lo munye wadinwa manje wacacisa ukuthi uzohamba ke aphumele ngaphandle ayolanda isibhamu. So wangena naso la ngaphakathi but inhloso yakhe bengesekona ukuthi amlimaze noma ayikufa umuntu but bekuwukuthi akhombisa ukuthi usekwanele ngalokuhlupheka akutholayo akasathandi. Hayi, Dlomo, bese uthi wena into encane leyo. Dlomo ngathi siyahlula lesi sikole. Cha siyaya kukho njalo. Dlomo isho masihlula lesi sikole. Cha se. Mr. Dlomo. Yebo sir. Uyazi kunento engiloke ngizama ukuyilungisa la. Ayifuni ukulunga. Awusho. Amaphoyisa agcine engafikanga. Cha ngempela agcine engafikanga amaphoyisa se. Nawafonela kodwa Dlomo. Impela nje ngawafonela nje ngalo ilanga lesigameko kodwa ayilutho ukufika. Hayi. Amaphoyisa abuya asebenze ngenye indlela. Hayi impela namaya angisawathembi isidalo. Ngoba nje uyabona ukuthi angaze afike umuntu eseshonile. Uyabona ke lapho? Hawu uqinisile. Hawu uqinisile impela. Kodwa ke phela kuyenzeka ngelinye ilanga uthi uyafona uthola ukuthi akhishiwe wonke police station khona la uqapha khona isimo somewhere. Kokunye ke uthi uyafona kanti akhona eze ngokusheshsha. Oh, hayi mhlambe nathi ke kwaqondana nento enjengaleyo yikho engakwazanga ukufika. Umana awusho. Ubani lo mliso kade ukhuluma naye? Lo qeda kuhamba? Impela. Oh, hayi umzala wami lo. Hawu. Umzala wakho kanjani engakwazi? Hawu, usho ukuthini manje umuntu angazi? Ngisho phela ufike lapha e-ofisini lami wabuza mina ukuthi yimina yena uMr Dlomo. Mawuthi wena umzala wakho ngiyadideka la ukuthi umuntu uyaba yini umzala nani belingazani. Oh, hey. Mina obenephutha la ngithi umzala akuyena umzala wami kodwa indoda kamzala wami. Indoda kamzala. Hayi. Ngiyakuzwa Dlomo, ngiyakuzwa kulona. Manje ubezofunani la? No, hayi ubezofuna nje into ezincane into zomndeni kodwa, into zomndeni. Uzofuna into zomndeni la esikoleni emsebenzeni. Kodwa akangekho lapho. Ake ngiphuthume nami la e-ofisini kunezinye izinto ezincane engifuna ukuzilungisa. Hayi ngiyabonga sengisaphuma eklasini. Bikele nje niphephe ngaso sonke isikhathi. Sibonge bhodi. Yebo, hayi siyabonga kakhulu bafethu siyabonga. We Mr Dlomo, uyabona njengoba mina ngiwuprincipal kulesi isikole. Hawu, eyinkulu madoda. Ngiyaphila baba. Hayi, siyancenga singezwa kuningi. Sikhona nathi baba. Hayi, mina nguMr Mhlongo, uprincipal wakusona lesi sikole. Oh, uDetective Gasa lo ophuma khona leMbumbulu Police Station. Constable Mbeche. Okay. Ha, we madoda. Nenzani kodwa ningigila, sinifonela ningafiki, izingane ezicishe ibulalana la esikoleni sami. Nxese principal asixolise nje thisha omkhulu. Kodwa phela ngoba kwakuyinto encane nje yomndeni hayi akusenani.
Hayibo. Kwakuyinto encane kanjani omunye umfundi ekhomba omunye ngesibhamu la esikoleni sami. Angizwanga nithi kwenzakaleni? Hayi ngeke principal uyangidida mina manje. Akuyona into asitshele yona uDlomo le. Uthe uDlomo bekuyinto encane nje. Ima kwedlomo kanti utheni wena kuthini? Ya njengoba ngade ngichazela futhi into encane nje so ngicathi sizoyilungisa njengesikole. Wedlo. Into encane kanjani cishe kuphuma isidumbu la esikoleni sami. Hayi mphathi kodwa phela siphumanga. Ima kikuphi inkinga yakho yedlomo kwenzakalani la ngempela? Inkoko iyawusola manje umqhakazo. Uyangidida weDlomo. Manini wemadoda. Kanti uDlomo lo utheni kunini? Thisha omkhulu, uDlomo uthe kuthina bekuyinto encane nje. Izingane zakho ebhana kwaba umkhuzu nje izinto ezincane. Dlomo. Wangitshena okunye la ngezokunye. Kanti kupho kuyikona. No kuyikona lokho mphathi ukuthi bengicabanga ukuthi mina njengoba nje kuyinto encane lesingakwazi sidile nayo thina njengesikole asikho isidingo sokuthi sifaka amaphoyisa kule ndawo. Sidile nalo thina lolu daba njengesikole. Dlomo uthatha kancane lento. Akuyona into encane le Dlomo, into enkulu kabi lento. Uyabona njengoba abafundi beze bakhiphelana ngisho isikhali. Lento idinga wona impela amaphoyisa. Hayi ngiyezwa mphathi. Hayi kodwa ngathi uyasolisa yena uDlomo lo. Uyakona khona ukushaya amanzi ngale ndoda le. Hayinuki ingosiwe. Bantu bomthetho, ningadinwa bengizocela kunina ukuthi ningidilele nalo lolu daba. Siyabonga thisha omkhulu. Mbethe zakwethu. Uthi kanjani mengasasibhekela abafundi laba sithi kubapheka ngemibuzo kancane. Ya ngicathi kumbono omuhle kakhulu lokuthi asivele senze njalo nje. Sihlale kulona lo daba. Asibathathe. Thisha omkhulu ngenkulu nje inhlonipho. Sicela imvume yakho ukuthi sibheke labafundi ababelwa sithi ukukhuluma nabo. Hayi khulekani madoda, ayikho inkinga. Dlomo. Hamba nabantu bomthetho. Nibafune labafana nibathole. No kulungile kuzoba njalo. Ngizocela ukuthi bani bomthetho ningilandele sikhuphukele la ngaphezulu. Eklasini. Thisha omkhulu. Hey, nina bosikhotheni lapho maklasini. Ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yamchaza. Mr. Dlomo. Hawu ninjani? Hawu subuyile? Hawu sengibuyile impela. Hayi ngcono ke Kodwa ubungashongo vele ukuthi namhlanje ilanga lakho la kadokotela noma usubuya ngakhona vele. Hawu Mr. Dlomo ngithe ququ ngasheshe ngabuya. Phela ngine medical aid mina. Hayi ngcono ke But I think bekuzobe kuumqondo ongcono wena ukuthi usale usuphumulela ngasekhaya. Vele selfile lolu suku. Hayi kanjani Mr. Dlomo? Ngisale nje sengihlala ekhaya kanjalo. Hayi nginesikole Mr. Dlomo nguprincipal. Fanele ngifike ngiqaphe isimo. Ngibuye ngibheke nalolu daba lo thisha lo omusha ekuthiwa uzofika. Ugcine efikile? Hawu ugcine efikile usemnyendo ufikile. Ubewaphethe kodwa ama document akhe. Ayingabe ngiqamba amanga anginakanga. Awunakanga kanjani Mr. Dlomo? Awunakanga kanjani Mr. Dlomo? Cha phela angithi ufike manje ngimatasa mina ngalisa sikhathi but nganganaka noma khona kuphethe noma ukho akuphethe yini. Kodwa ngiyacabanga ukuthi uqale kuSemkhize lapha ya. Ukhona kodwa uMr Mkhize lapha eofficeini lakhe? Yes ukhona ulapha eoffice Awuqhubeke wenze lokho kade ukwenza. Nami ngiqaphe isimo la. Ngibheke nalolu daba lo lalombhemi. Hayi kulungile sesiyabonga kakhulu la uthi ngiqhubeke. Mphathi. Unjani Mkhize? Awusho. Lo mlisa lo omusha ofikile la kulesi sikole ubewaphethe ama document akhe. Muphumlisa umyende. Yena impela lo omusha uzofundisa kulesi sikole sami. Angazi mphathi ukuthi nami ngibona segcwele isikole wathi uzobuthi esikoleni angani nami bawaphethe nama document akhe. Mkhize. Ngiphuma kudlomo.
naye ungitshela into efanayo uthi umbone segcwele lesi sikole sefundisa ama-document akawaphethe akawabonanga kodwa ucabanga ukuthi mhlawumbe wanike wena. Hayi ngeke senami ngimbone sefundisa nami cahla mqalekeni uDlomo. Mr. Dlomo. Kanti unjani ngempela? Awu. lungenza ngikhule ayisuka wow ngiyamthanda ubuhle bakhe buyangichaza ayisuka wow ngiyamthanda ubuhle bakhe buyangichaza ushaya ngobuhle bakudala isikhathi sineseke senkonjana bathi ngiyaqala ukukuthanda ngibona sekuvutha amalanga ujuba lami Mr. Dlomo. Uthi umkhize lo mnomzana umfice sefundisa. Okusho ukuthi uqale kuwena. Ayi, ishuthi uqale kumina ngempela ke se. Dlomo. Umuntu ungena kanjani kulesi sikole acanase ningakaze nibone ngisho ama document akhe. Nothini manifaka isigebengu sifike la sigebengu izingane. Ishuthi siyangizange ngiyicabange ngaleyo ndlela. Kodwa ngingambheka. Asilwe Mr. Dlomo. No sengicela ukumbheka. Phuthuma, gijima man. Sef. Hey, angimtholi lo muntu. Awumtholi kanjani isikole sesincane kanje kodwa? Sengibheke lonke ikhono elikhona lesikoleni kodwa lutho ukumthola. Umbhekile ema-toilet? Yonke indawo sengibhekile nakhona ngibhekile. Kodwa yazi sengiyacabanga manje. Mhlawumbe uye ngasesitolo ngoba ngimbonile ukuthi uyile nhlobo eshayayo. Hayi, asithembe ukuthi uyofuna wona ugwaye ngempela ngoba hayi uma ngenjalo Mr. Dlomo hayi kuyobe wenza inkinga ngempela. Bayi. Sithemba kanjalo se. Hallo? Hayi kungenzeka kanjani lokho? Hayi mana kanjalo. Phela mina ngine medical aid. Ngiyaza ngisendleleni. Hey Mr. Dlomo. Ake ngikushiye ngiphuthumela ngasekhaya. Unkosikazi la uyisike ngommese bese uqobe ikabishi. No medical aid mina. Okay, hayi. Suyohamba kahle ke se. All right. Hayi bo hey, ubani manje lo? Woza la uyapho? Hayibo. Ubani manje futhi lo? Wendoda, awusho. Wadlula ushuyibeka nje wena la ungaqalanga la e-office uyapi? Ngiye-staff room. Uyokwenzana e-staff room ungaqalanga e-office? Hayibo. Ngiyohlala khona. Hayibo. Ngoba phela kuqalwa la e-office before uye e-staff room, uyohlala kanjani e-staff room ungaqalanga la? Hayibo. Ngiyoqala e-officeini. Ngiyokwenzana e-office ngempela? Wena wazi ukuthi kwenziwane e-office umuntu mayefika? Hayi, shuthi angazi ngempela. Uma sisaluke sibanga nje, ubani vele wena? Habe, yazi imhlola. Hayi imhlola. Wena mnomzane usho ukuthi uyehlwenyuka kulamagceka kulesi sikole awumazi ngisho uprincipal wakhona. Hey principal, awungixolele principal yazi kushelela ulimi. Mina ngu Mr Miende uthisha omusha la esikoleni. Ngabe uyaphila uthisha omkhulu? Hayi,
Sibonga wona u-medical aid siyaphila. Hayi kungcono. Ngabe uthisha onhloko ubani isibongo? Hayi, mina ngu-Mr. Mhlongo. Hayi, ngiyathokoza kakhulu ukwazi mphathi. Hayi, bese ngengezwe ngawe Mr. Miyende. Kwadloko phela bengingakaze ngikubona. Ubufundisa siphi isikole? Oh hayi, bengifundisa eSiphingo Primary. Oh, eSiphingo Primary. Manje awusho. Uma eSiphingo Primary kufika uthisha omusha, baye bengawafuna amadokhumenti akhe ukuthi phela bakwazi ukuthi bamfake kwi-system. Hayi, bayawafuna thisha omkhulu. Okay. So wena wenziwa yini ukuthi uma ufika la kulesi sikole uvele nje ucaluze wehla wenyuka kodwa ungakaze uwakhombisa amadokhumenti. So kwazi ngani noma thina umuntu nje ozonika abafundi ibhamu. Sike saba nenkinga umfundi okhomba abanye ngeibhamu la. Noma mhlambe umuntu ozogwaza abafundi bami la ngemsize ecijile. So kwazi ngani ukuthi ukulungeleke ukuma phambi kwabafundi. Hayi, akhona mphathi ngiwaphethe. Kwakuhleke. Pho aphi ngoba ngaze ngiwabona. Oh hayi, asemotweni mphathi. Ufundise emotweni nafuna namadokhumenti emotweni ngoba phela fanele eze la kimi ngiwathathe ngokufaka ku database. Hayi, emphathi bengizowakhipha uma usufikile wena. Phela mina izolo ngifikile ngangakufica la esikoleni. Hayi. Wangangifica kanjani ngoba phela nami ngifikile la izolo. Sakucinga no Mr. Dlomo, sakucinga asangakuthola kanti ke mina vele benginendlela so ngisheshe ngahamba. Hayi cha, hayi akunjalo mphathi. Hayi, mina bengikhona futhi angikubonanga mphathi. Hayi. Imini umuntu ongazange ngabone wena ngoba sikufuna isikole sonke lutho sikuthole. Ushuthi ningibheke kahle? Hayi ngiyasola mphakathi. Ayingathi ningibhekisisanga kahle. Sikubhekisisile. Kodwa ke singaloke siphikisana. Ngaze kukhale nensimbi. Awalanda amadokhumenti akho sibone ukuthi sikunisa kanjani. Hayi kulungile ngiwathathe la emotweni mphathi. Uma Mr. Miyende. Boss. Ngiyathemba ukuthi banayo medical aid kini. Ngoba uyabona izinhlungu lezo ozozizwa la. Ingubo uyidonsa ngezandla. Mphathi. Uma ugqoke kanje kodwa kuye kuthi ugqoke kanjani? Kuye kuthiwa ngigqoke kanjani? Hey, ushisa kabi namhlanje. Lesi sikole sami kuyaye kuthiwa ngigqoke kanjani esikoleni esigabani? Hayi, angeli mphathi into engilethela kahle ukuthi ngizokwazisa ukuthi umhloli uyakucela ngale office. Umhloli? Yebo. Use office lami? Ukwelana. Okay, ngiyeza. Man, Mr. Dlomo, yini wena kwelakhe office kube ne-fridge, kwelami office lingabe bekho i-fridge? Hayi. Angazi mhlawumbe kwenza space. Awazi lapho ucathi space. Kodwa uyazi ukuthi esikoleni kufanele ugqoke kanjani njengoba wena ungena la ungibuza ukuthi yini ngigqoke kanje. Hamba utshela umhloli ukuthi ngiyeza. Hayi, kulungile. Ukhiphe naleli ya-fridge leliyana ulifake lapho, ulifake e-office lapho, woza bani. Hlala phansi, ungaphinde ufike esikoleni sami wenze le nto oyenze ekhanda. Okay, bafundi. Ngizobuya nginibona. Ngisathi kuyophuthuma indaba kaMhloli la endlini. Ungibhalela abakhulumayo nabahluphayo. Yes sir. Isendleleni le ndoda yes. Hayi. Mhloli. Mr. Mhlongo, uyazi ukuthi akuyona izwe le Mhlongo. Kuzothatheka kanjani serious uprincipal engafuni ukugqoka? Yikho lesi sikole lesisima hliphi kanje nje.
Mhloli kuyashisa kanti lesi isikole kungesami. Hawu ngitsheneke Mr Mhlongo. Yini le ngiyizwayo eyenzeka la esikoleni? Umhloli ngabe ukhuluma ngani? Mhlongo. Ayikho into ofuna ungitshena yona. Ngoba phela sengiyayazi yonke into eyenzeka kulesi sikole. Ngabe mhlambe umhloli ukhuluma ngendaba yesibhamu lesatholakala la esikoleni. Hayi, khuleka mhloli sesakulungisa lokho. Senakulungisa. Mana, nikulungise kanjani nawo ungidlalele nje. Oh, hayi phela mina kahle ngo-term 1 ngangigula ngisesibhedlela. Phela ngino medical aid mina. Uma ngibuya la esikoleni sengiright ngafica amaphoyisa amabili la esikoleni no Mr Dlomo bethi badingida udaba lo mfundi owayekhumba omunye ngesibhamu khona la ngaphakathi kodwa sekudaba sesalungisa lolo. Manake, amaphoyisa athi mefika la esikoleni nawanikeza isibhamu sangempela noma nawanikeza ithoyizi. Sawanika isibhamu sangempela lesi asiphethe umfundi. Hayibo. Ukapteni mina akangitshenanga kanjalo. Ingane ziba ngumsebenzi. Mana mhloli kanti ubetheni ukapteni kuwena? Lalela, ngifonele ukapteni la ethi kumina kuyonakala kwedistrict yami. Kuthiwa izingane zikhombana ngebhama ngazi kanjani nikhona niwuthisha omkhulu and bathi mebefika la ezamaphoyisa nifini banikeza izibhamu ezamathoyizi la nisikhiphe lesisangempela. Isibhamu esiyithoyizi? Hayi, isibhamu esiyithoyizi kanjani? Angazi nami kanjani. Kanti thisha omkhulu wawukephi wena ngaleso sikhathi? Mina mhloli njengoba ngangisho ukuthi mina ngangisesibhedlela ngigula. Nhlanhla leyo no medical aid. Ngabuya kushuthi uMr Dlomo umuntu wabanikeza isibhamu esi. Kanti uMr Dlomo wenza kanjani? Mr Dlomo! Mr Dlomo! Mr Dlomo wenza kanjani kanti manje? Mr Dlomo, Yebo mfethu. ngathi kathi kufika amaphoyisa la kanti nenza kanjani? Oh hayi, sawanika lokho ayekufuna. Nawanikani? Isibhamu. Mina Mr Dlomo ngibuza ukuthi nawanika isibhamu sethoyizi noma isibhamu sangempela yini? Sawanika isibhamu lesi esasiphethe umfana. Umfana wayephethe siphi? Ithoyizi noma esangempela? Shoot wena mphathi wayephethe ithoyizi. Hayi, mhloli. Uthi kwakwesethoyizi. Ngiyamuzwa nami mphathi. Madoda, yazi indlela esenenza ngayo kumanje iubudedengu. Ingane ingena kanjani nesibhamu esikoleni? Noma ngabe kuthiwa isibhamu esiyithoyizi ingena kanjani? Kanti liphi security elisebenza lesikoleni? Kanti yini umsebenzi wesecurity? Mhloli asinali security. Aninali security? Alikho security la esikoleni? Angithi phela mhloli lele linye security kade likhona lafa la ngcwatshwa manje besilinde wena mhloli ukuthi usilethele linye security elisha. Hey, kulungile madoda. Kushuthi ake ngifonele kuyisikhathi ngibone ukuthi alikho yini security abazosizamela lona besilethele lona lesikoleni. Impela mhloli ngoba ngampela kuyonakala awenze njalo. Hayi, kulungile. Ake ngokulungisa nje lokho kuseyimanje ngifonele kuyisikhathi ngeke besilethele ni security la esikoleni. Iwe ntombi ngikuthando